ngikufisela impumelelo ngelinye ilanga uyojabula ngelinye ilanga ngingaziyodlula ngelinye ilanga ngelinye ilanga ngikufisela impumelelo ngelinye ilanga uyojabula ngelinye ilanga ngingaziyodlula ngelinye ilanga ubani manje futhi lo uphakafuna imali ke lo muntu. Hello, uMaxwell onganamali ngikusiza? Maxwell mina ungubani? Awu hey, ngubani? Still anginamali ngikusiza. Ubani othe ngifuna imali Maxwell? Time is money. So yabo njengamanje udla isikhathi sami okuyimali mina. Because time is money. Hey, ngiyayibona imiss call yakho la. Bengisageza. Uthini boss? Voice note. Maxwell mfowethu, bengisacela ukwenzela ifavor la, yazi ngidinga imali. Hey boss, yazi ayifuni ukudlala le voice note yakho. Sokhuluma mase ngibuya ebank phela izolo ngithe ngikhipha imali lanqwamba ikhadi. Bayithatha yonke imali osikhothini. Awumbuki. Usiyangibluthika mangabe sengithi anginamali. Hey, unethu uhole nje abantu bazenza umngane wakho. Oh. Hey, toilet. Oh. Hey, uphathele uyaphi? Khona mina la. Kodwa Nkosi. Ngiyahlabile. Lutho Maxwell, awumtholi? Hayi lutho, ke ngamzama impela ayingeni. Hayi. Sewusala kanjalo ke. Dlamini, ngibonge kakhulu ngento ongenzele yona. Nosaqhubeka unedo ongenzela yona. Hayi. Anginankinga mngani wami. Dlamini, uzolo benipheka ukhari wenkukhu. Yeah, impela. Hayi, ngibuziswa ukuthi phela esikhaftinini usanda ngilezele sona, ngizwile isimeli seshikhini. Kodwa iqatha dololo. Hayi, angicomplain Dlamini. Hayi, Mahewu. Uyazi ke vele mina ukuthi inyama ngiyidli. So into ezihlangene nenyama nje angizazi. Engikwazi ukuthi umakhuzwayo uyayabala amaqatha enyanga yonke. So angazi ke mina makuphekwa inyama kodwa ngenzelwa amasi. So nawe ke next time ngomtshela kwenzela amasi khona ungeke ulonukelwa inkukhu kodwa ungayiboni. We, hayi, sengamane ngidla ukhari ongenankukhu. Hayi, sengoyimejeni inyama futhi. Mana.
Ukhile? Cha, wena ukhile? Mahewu wena ogcina ukuphuma endlini. Dlamini ikwakho laphayani. Mahewu, phindela emuva okay? Into yokugcina ukuphuma endlini ayisho lutho. Nakho ngiyakuphathisa oplastic ukuyothenga. Kodwa mase ngiphaka inyama dolo lo. Umahewu uthini? Hayi, lutho. Shesha. Hayi, uDlamini. Dlamini. Wani usevale la manje? Ukhiwe. Ubani ukhila? Hayi boy. Dlamini. Mahewu. Hayi bolekelelani bo. Hayi. Mfundisi Dlamini. The subscriber you have dialed is not in service. Mahewu. Mahewu uzofuna imali yami. Nakho-ke futhi. Kanti uDlamini ubuya nini? Hey, wengane? Woza la. Angeniwe wena ngani igama lami nguSibahla. Okay, kulungile Sibahla mntanami ngisacela uze la. Ngani yami awungisize la ngani yami awungithengele idrink. So uzofana. Angiyona phela mina imbongo le. Ngizokuphani ithile ngale bantu. Kulungile mntanami uzothatha ushintshe. Ushintshela uThulandi. Angiyolinyenye phela ngitshela. Ye wena ngane, thina sasithunywa singanika lutho. Phela nini nani bhayisi. Akimali atabazi ngiyaye kuYiStar. Hayi yekela man, you rude nonsense. Ye wena ngane. Imali yami. Okay. Yeah, ngizokunika u10 rand. Upause. Istoni ke njalo. Hey. Uthi zobuya nje odale ngane esitolo nezinto zami. I drink. Ngithe isitoni kwase kuba yifanta. Futhi le drink isiceke. Yesibe isiceke kanje manje le drink. Hayi, ngisebenzi phela mina kaFanta. Hayi. Buwe nale drink ayisho nanokuthi ksh. Ngibona. Awuvule ngiba. Nawo. Hawu. Umntana kabani lo? Akusaqhamushi umuntu oyedwa engimaziyo nje la. Hayi. Akwangathi ngubani la? Awu hey ngubani? Ngubani mfowethu awudlule ngala? Hey, ungubani ongenasikhathi? Khuluma umshasha. Ngubani mfowethu? Ngiyaxolisa mfowethu ngalokho kwenzeke ekuqaleni. Mfowethu ngicela usizo la mfowethu. Ngiyazi ngubani ukuthi unawo amathuluzi. Ngicela ukuthi ungiboleke mfowethu umahlafuna mfowethu ngiqekezele ngithi manje ngikhiyelelekile la. Wewe, ufuna ungiqhatha noDlamini? Hayi angibambezela ngijahe tavern. Ababa umana man. Ukuze ngikhombise ukuxolisa kwami.
Kunganjani ngivele ngikubambisele imali bese wona uthenga ibhodlela ubuye siliphuze. Oh, hayi, okay. Mana ngubane phela ungabe phela futhi ubaleka nemali yakho. Kanti ungubani uphi? Angivele ngimfonele. Walo ngikhuluma naye. Ngubane kanti ukuphi ubuya nini manje? Maxwell bathi lo tshwala ngikuthengele ethi kanje abusaphumi. So-ke ngihleli la ngiyaphuza. Hayi ngeke ngubani unamanga futhi awukho ethaveni bese akudlali ngisho iredio la ukhona manje. Ikhona mani mungakhona. Woza la uzosibonela. Hello. Hakhi imali yami idliwa abantu engingabazi madoda. No yazini. Angisijube ngifonela uMahero. Hey, ihewe liphuzekayo leli. Angikho ocingweni. Shiya umyalezo. uMahero abasatholakala engcingweni. Mahero mngani wami ukuphi? Hey, nginodlamini la istenga kwamalume wakhe. Hey, abangisabi kanje abantu. Bacabanga ukuthi nami ngiyinkinga njengodlamini. Manje nibuya nini lapha? Kusasa. Kodwa kuba kuya ngami, ngabayi. Angisabuyi la kumunandi. Hey, uMr. Mahe ufuna ibhodlela le-Glen Finish. Ya, Maxwell, uthini? Yazi Mahero ngikhiyelekile la ngise-toilet endlini kaDlamini. Manje bengidinga ukhiye. Oh, ngizwile ngizokhiya nje kunukwa santungwana. Hey Dlamini, nangu Maxwell na ukhiyeleke ngaphakathi kwakho. Futhi ngekhathi ngiyokhiya yena bese ngene toilet. Khona ezogcina ukuhamba ineke emzini yabantu. Maxwell. Asibuyi namhlanje, lala lapho. Sokubona kusasa. Nizobuya kusasa? Ya, and Maxwell. Ungalingi ulala embhedeni wami. Hlala phansi, ulale phansi. Maxwell. Hayi bye. Kunabantwana la abafuna ukuphuza ihewu. Maxwell, ulela embhedeni wami. Cha Dlamini ngilele phansi. Ngizwile mani ukuthi mfonyo. Hayi Dlamini ngilele phansi ngempela. Hey sobona, ngiyazazi lezo ingube engiyindlala embhedeni ukuthi silandelana kanjani. Kanti lezi ngubo vele zilandelana kanjani? Sisi, kahle ngempilo. Yini manje? Akhona manje ndosi.